Nakele abafazi adla amadoda yamodlula ikoti eParliament umthetho umusi mayimani imbuka waqoba inzima kwathi noqoqoma beAFF bafudumeza ihlalo njengabaqina ombayiyana wafudumeza ihlalo Malema wafudumeza ihlalo uNdlozi wafudumeza ihlalo uShivambu hashi lakithi enkandla kwaZuma liyakahlela lakahlela ukulindiwe masibo kwehla kwangqibithe ehlalweni kwayishidi AZK wakahlela uHelen Zinn wehla wangqibithe ehlalweni wayeseshisa icusu mayimani nokhokhela abamnyama kuba bayohlatshwa amanyala eDemocratic Alliance ensalela zeNew National Party ingcwephesha yasemzansi ugabagaba bayifele ngamathe kwela kube enkandla abangegolide abohamba mlomo eAfrica sukuma ukhulume uthi so uBank Mono United Nation wedlula ngoFrench called Holland kuma French ungodo omagalala yaxoxa njengesiginci nani magwale ngabathi imvumeni kwavunywe iSADC ungodo omagalala yaxoxa njengesiginci